Awusiphakele lapho wentombi. Usiphelele ungamphakeli ngoba ulele, usiphelele ungamphakeli nje ngoba uyalala. Fusak, let's allow you phone. Man, look at your pet. Fusak. Pet ukesa futhi phone futhi iwofu futhi loku nje futhi yabona ke ngibambezela. Futhi flow ifoni. Yini cishile? Load shedding futhi ukesa ukitsu entathu zonke futhi ugesi ungekho. Semabhendi. Okay, yazi ngibuka awuye charge again uzongilethela wena la manje. Futhi ifoni futhi ayicharge isikhathi mhlawumbe kusasa. Kusasa kudlule la. Ngobe ngime khona la kusasa. Yobe siyichargewe chargela yona kusasa. Awusisiqoko leso. Bese isiqoko futhi samalume futhi lesi. Ayindoda nenkinga ntwana. Okay, yazi kusasa ufike lapha sakhe isiqongo manje. Okay, malume wakho uzogaxela kumanje. Isiqoko ifoni echargewe. Ufike kusasa. Kusasa ngazo lezi. Awusuke ke la. Shosho usuka. Ayibo Sando. Ayibo Landile. Abantu wena sibese.